Umntwana waseyibindini lo okhulumayo. Mina besilo imbubi ngithumile ngokuzwa ke imvunge At us in our own country. I mean, they've been telling me to my face that they're going to kill me. They've been saying to my face that the police are in their pockets, like right here. lapha ngaphandle ukuthi abantu besilo kukhona okungabaphethe kahle. Kube kufanele ngoba kuzwakala sengathi manje abantu laba bokufika ikakhulukazi futhi abahlezi kulelizwe ngokungemthetho sebesiphuza inyongo baze beqele ekutheni manje bakhombisa indelelo kubantu bakwaZulu. Manje ke kuyaziwa nje ukuthi uhulumeni naye waphumela obala ngokuthi abantu abalapha kulelizwe ngokungemthetho nabahlezi lapha bedayisa nezidakamizwa benza konke okungalungile usemkhankasweni ukuthi babuyele isilo sibambisene kakhulu nohulumeni futhi siyavumelana nokuthi akungabikho ukudelelana lokho esikubonayo. Ukhona umthetho ovumela ukuthi abantu abaqhamuka ngaphandle uma beza ezweni ngaphakathi yimiphi imiqathango kumele bayilandele bahlale kanjani khona nendlela yokuyiphatha nokuphilisana nabantu balelozwe. Asikuboni ke kwenzeka sesizwe izinkulumo ezivusa uhlevane ezenza ukuthi abantu bathukuthele. Ithi ingonyama yesizwe samaZulu amaphaphu phansi izulu, amaphaphu phansi iyalisebenza lolu daba. Ingonyama izokhuluma ngalolu daba kakhulu kabanzi lapha eSandlwane ngomhla ka-22 ngoLwesine kuJanuwari. Njoba sasonke ukuthi kunomkhosi wesikhumbuzo sempi yaseSandlwane eyayiholwa isilucetshwayo. Ngakho ke ninabohlanga Zulu omhle ithi ingonyama ihlisana imimoya amaphaphu phansi udaba ayithule iyalisebenza nohulumeni futhi akathule uyalisebenza. Kodwa kumele phela ukuthi zonke izinto zenziwe ngendlela. Sizolalela ke umhlahlandlela ukuthi ingonyama ithini ngalolu daba ngomhla ka-22 njoba sengishilo. Amaphaphu phansi izulu, amaphaphu phansi sonke siyabona ukuthi kukhona ukusifaka umnesweni lapha kodwa njengesizwe esihloniphayo nesizwe esibuka izinto ngeselibanzi ake silalele ukuthi ingonyama yethu izothini ngalolu daba. Ngiyathokoza nabeqhawe phansi amaphaphu uZulu. Ngiyabonga.